Ebafethu, kakhulukazi nina besilisa enifuna ukuthatha isithembu. Ngicela ukusho lamazwi kini. Ungasithathi isithembu ngoba uthi unala uyi-role model yakho. Musu ukuthatha isithembu ngoba uthi ubukela kunala. Lento eyenziwa unala, it has nothing to do with ukuthatha isithembu ngoba uthi uthatha isithembu. Unala akakhuluma iqiniso ukuthi what is the motive behind lento yakho ukuthatha isithembu? What is the motive behind lento kanala ukuthatha isithembu? Angisiyo umuntu olandela unala, angisiye nomuntu obuka amashow kanala. Kwenzekile namhlanje ngathi ngivula iTV kanti ngizobuka uhlelo likanala. Olungishiye ngingekho right. As umuntu wesilisa, lungishiye ngingekho right. Kunalo mfazi lo ade ekuye namhlanje okuthiwa uMamhlongo. Utheme ngena lapha kuMamhlongo. Uthi kuye, ngiyakubona ukuthi awukho right. Athini uMamhlongo? Athi hayi ngi right. Athi yazi lento ayishoyo. Ikhomba ukuthi awukho right. Ayilona iqiniso lento ayishoyo. Even izolo ngicina ukukhuluma nawe ocingweni, ngizwile ukuthi awukho right. Uyazi uphendle wathini uMamhlongo? Uthi ukuthi ngisathukile. Ngithuswa ukuthi uvula iplatform engingayijwayele yokuthi ngi-express ama feelings ami. What nonsense is that nala? What nonsense is that? Unamakhosikazi awu9 neintombi onazo. Awukwazi ukunikeza amakhosikazi akho i-opportunity to express themselves. Yingakho ngelinye yabona nje uma ungakwazi ukunika umuntu wesifazane osebudlelaneni naye, ungakwazi ukumnikeza ithuba lokuthi azi express, uyokwenza ukuthi ngelinye ilanga nikhuluma ninobabili endlini. Akhuluma into yokwenza ukuthi ukhushukela ushukela, kukhuphuka ushukela, kukhuphuka iBP, kukhuphuka iswayi, kukhuphuka into ekhuphukayo, bese ubuza umbuzo othi ukhuluma nami nje obusho kanje. I-answer ithi ngikhuluma nawe sobabili la endlini. Yini awujwayele ukunginikeza i-opportunity to express myself njengopartner wakho? Uthi uMamhlongo ngithuswa ukuthi awuvamisile ukunginikeza i-opportunity. Kodwa ngoba sekwenzekileke ngoba leli thuba usuliveze ngoba uliveza kwa TV. Kuyaca ukuthi awulivezi in real life, uliveza ngoba usuliveza kwa TV. Useyachaza kulokhu zana kuMamhlongo. No, ukuthi number 1 into engiphethe kabuhlungu. Ngenxa ukuthi nje number 1 la ekhaya usunonyaka wagcina. 1 usunonyaka wagcina. 2 ibond namanzi ala ekhaya wakhokheliwe. And uma sebefika abaselokuzaneni abase bank belokuzana bebond bafica mina la ekhaya. Ubuza utheke bese bake bafika. Uthi uMamhlongo yebo sebake bafika. And bafica mina la. As a result angisekho happy ngokuthi ngisele ngedwa la ekhaya. Even igate ngihlezi ngilivalile. Angikho happy ngisho ukuthi ingane ziyodlala ngaphandle. Uyazi uthini unala? Esikhundleni sokuthi athathe i-accountability, athathe i-responsibility kulento eshuwo unkosikazi wakhe. Uthi unala mayise defender yena. Uthi ungabaza amandla ami. Yabona indlela okhuluma ngayo ikhomba ukuthi ulihlaza. Yo no. Nala ayishiwo lonto leyo. Ikhomba khona ukuthi amakhosikazi akho ikhona imotive onayo ngokwathatha ngoba if ubuthatha umfazi ngoba uthatha umfazi ngoba kunesidingo esithi 1 ufuna ukwandisa umuzi, ufuna ukukhulisa umuzi and uyabathanda, ubungeke umfazi wakho mase expressa ngento eyireality uthi wena uhlaza. No. That's why ngithi bantu besilisa musana ukuthatha isithembu ngoba nithi nizobukela kunala. Mhlawumbe nje awuthi ke ngithi ukubhenda kancane. Musu ukuthatha isithembu ngoba uthi ubukela kunala, musu ukuthatha isithembu ngoba uthi ubukela kumselegu. Wanje umselegu okay, why ngifaka umselegu la? Umselegu ngimfaka ngoba esakhe isithembu sidlala ku TV. Bakhona abantu abanesithembu esingadlali ku TV. Esikamselegu sidlala ku TV isithembu. You can't tell me ukuthi lesi sithembu sikamselegu in real life sinje yaya. Mind you, umselegu ufuneke naye ondla amakhosikazi akhe. That's why amakhosikazi akhe funela akhulume ngendlela ukuthi kube nedrama lapha ukuze kukhuphuka ama views, abantu bakhalela ukuyibuka ishow ngokulandelayo. Now you can't tell me ukuthi isithembu silento umselegu ayenza lapha kwishow. 2
You can't tell me ukuthi isithembi lento yenziwa uNala. Angikho kumselekile into akanala. Nala khuluma iqiniso. What is the motive behind lento yokuthatha isithembu? You can't tell me ukuthi when awunasi isikhathi ukuspend isikhathi namakhosikazi akho. Umfazi wakho usho phambi kwethu la kulokuzaleni kusho it's been a year ungekho la ekhaya. And laba mabefika bazofica mina nezingane la ekhaya ungekho wena. Sikuphi isidingo sokuthi njengoba unamakhosikazi awu9 usaqhubeka nokuthatha izintombi? Sikuphi isidingo sokuthatha ezinye izintombi uze zamakhosikazi kanti la makhosikazi akhona wanje wahlatha emqashweni? Nala awukwazi ukuthatha amakhosikazi uzowahlalisa emqashweni. Ayenziwa leyo nto leyo. Awukwazi ukuthatha amakhosikazi uzowahlalisa emqashweni. You can't do that. You can't do that. And uzuyasho nokusho kuyishow kule show elokuzanini uthi kuyo no ipriority yami yisonto. Funele ngimuve ama office ngimuve isonto. Yona priority yakho leyo. But ubhizi uthatha amakhosikazi. No sitshele wena ukuthi yini motive yakho ngalokuzala ngoba la makhosikazi awasiyo lento kuwe thina esicabanga ukuthi ayiyo. Okwesibili, you can't tell amakhosikazi akho ukuthi awaqhubeka lokho ekubiza ngenkosi. Angidispute ukuthi uyinkosi, ukuthi uyinkosi vele uyibize wena ngokuthi uyinkosi, uthi abantu abakubize ngenkosi, asinankinga ke nalokho. But amakhosikazi akho ku right mayizokhuluma esontweni ethi na sibingelela inkosi, but ekhaya amakhosikazi akho awangalokho ekubiza ngenkosi ngoba lento yokuthi akubize ngenkosi intimidation leyo. Uyawa intimidate ukuthi angakwazi ukukuface akucorrect into wrong. That's why uma Mhlongo methu uya express one uma Mhlongo akakacorrect ngisho ukucorrecta ukuthi wrong ube express ama feelings akhe uthi ulihlaza. Kuzoba njani mayise confront esekutshela lento yenza yi wrong? Uzokwenza njani? Ade ngibuka nje lapha kule show yakho ngezikhathi ungena kulo muzi kaMamhlongo lezi ingane zakhe ezuthuza ihaga. Uyabona lezi ingane lezi zihaga istranger. Umuntu esingamazi eyitsheliwe zizwile kuthiwa ubaba. Because awuhlali nakuhlala nanazo. Yini motive yakho ngokuthatha lamakhosikazi? Okugcina uma ulalele le video musukuresponda ngokuthukana. Kunama video akho engiwabonile la ku TikTok. Ubuphendula abantu entweni owayiphendula lapha kuyilokuzana kuyishow nikhuluma nomfundisi Magejageja. uMagejageja interviewer. Uthema usuresponde ebantwini wabathuka. Wena owakhuluma kuyishow ofuna ibuke ngabantu. Uma abantu sebethatha amazwi akho owakhulumile akukho wrong ukuthi uthi no ningicaphune kabi bengingasho lokho. Akukho wrong lokho. But ku wrong ukuthi bese uyabathuka. Now le video le uma uyilalele musu ukuthuka. Yiba nento ethi no ngiyabona ukuthi khona iphuthe lenzakalile. No ngizolungisa. Noma ungasarespondanga ke la because asithi uthi uresponde. But nje isikhombisa ngokusobala ukuthi imotive yokuthatha lamakhosikazi unayo. Akusiyo thina lesicabanga ukuthi umuntu umethatha isithembu usithathela yona. Because awukwazi ukutshela ukuthi it's been a year awukho kumfazi wakho. Kula makhosikazi awu9 it's been a year. No, you can't do that. Kodwa futhi wena usafuna futhi ukuthatha lamakhosikazi lezi intombi uzenza amakhosikazi. No, sitshela iqiniso nala. Sitshele iqiniso ithini motive yakho ngalamakhosikazi. You can't do that nala. You can't do that. Uyabona nje eqinisweni uma Mhlongo expose into obungacabanga ukuthi uzoyiexpose because uma Mhlongo usho into ku TV ekucasulile kwabiza ufune kuyidefende ku TV bese ngeke isidingo sokuthi uyidefende ku TV. Uma Mhlongo ethi ngizodlelwa indlu uthi hey lo muzo wami lo lezi ingane lezi ezami lezi ibank malikhuluma lizokhuluma nami lizokhuluma nawe ibank but for now bayafika la and mabefika bafica mina la bafica ibank la abafici wena la bafica mina nezingane la and mina umuntu ohlukumezekayo la awukho wena unyaka wonke ulapho khona. No, you can't do that. Tshela abantu nje lokuzana iqiniselo phelele ukuthi ithini into yakho nelokuzana nalamakhosikazi owathathayo.